Kahle kahle ley'ngane zakho ziphi ley'ngane zakho zamaphara ley'ngane? Ngisathumela umfana baba uyobabiza usayobalanda. Ayikho ingane yengane. Waphehlele nje la, atsalele ngisho uthukhothi nje. Nami nje- Ngidlala ngathi awungishayise kabili la. Sawa. Ayikho phela lesizwe lamaphara. Zilungile ekhaya. Ubhuti esaphatha utshwala. Nale ngane nale ngane zifanele ukuhlala emgwaqweni ngoba wena uphuza utshwala, uphuza kanje. Usimemela abangani bakho. Namanje niphuza utshwala akulandi ingane zibuye. Ayikho le nikhulumayo. Siyazidinga leza ngane. Zisenekusasa eliqhakazile leza ngane. Yabona ubaba wakho lokho engithumile ethi ngizolilanda la. Angifuni izinkinga. Ubaba akasibuzi uyena wasixosha ekhaya. Mina anginandaba nalokho kodwa leyo nto ngifuna ilungisiwe namhlanje lapha ngoba mina ngithanda ukubona umfana. Okubuhlungu uyazi ukuthi icala lizofike libekwe kumina njengoba nodadewethu wagcina esebenje. Lifike libekwe kumina lonke leli cala. Ayikho leyo nto uyabona nje ukuthi ngikhona. Ngikhona nje mina. Kuba khona kwakho ngizosiza ngani ngoba ngikunani nami lapha ekhaya. Ngihlala nabazali bami ngibhekene nabo. Ubaba uhambe uyamazi. Mntana womuntu, yabo nje bengila ngiyakuthanda. Ngithanda ngithanda lakho. Angizwa ngithini. Akukho okubi okuzokwenzeka ngisaphila. Awuhlali nami ukhona ubaba mhlazane exosha. Sambe. Ayikho le nikhulumayo. Siyazidinga leza ngane. Zisenekusasa eliqhakazile leza ngane. Mina sengiyinqotho zotshwala. Manje nithi aziyekwe zihlale emgwaqweni.